Vela isizathu esisho ukuthi uKhuzani ubesaba ukushawa into edala ukuthi engayi eMcimbini kaNgizwe. Sawubona kuphi nakuphi la kufuneka khona umbuso njengamanje ukubingelela yini mathanda qabisa intombi zomqamela amehla abanye baqamela imali twazi. Ngana wethu ungabe usuku lakho lokuqala chathenze kulungele upress subscribe button share phinde comment ukhona konke subscribe ikhomela khamba so senze ube wena oqala uthola notification mase kufollow futhi phambili. Engenza wethu njengoba sekusabalala le video la insizwe ibuza ukuthi ngampela yini ebidala ukuthi uKhuzani engayi eMcimbini kaNgizwe njengoba ungizwe kowasenkandla na uKhuzani kowasenkandla kanti ke uzokhumbula ngane wethu ukuthi kunolimi lwangizwe lawo luthi khona uKhuzani indodana yakhe uyamzala like it or not. So lensizi sibuza ukuthi ngampela yini ebidala ukuthi engabe seze eMcimbini ngoba phela ubengekaza ashawe ngamabhodlela. Engenza wethu ngaphandle kumoshela isikhathi sakho vele ufakaza ngithi ngibaphethe ngicela sibambe na video. Manje bese kwenza uKhuzani engasafiki yena lapha eMcimbini kaNgizwe khona kuphi. Umkhaya wakhe lo uyibhinca kumcimbi wamabhinca ikuphi bese kwenza ngafiki. Uxabene nobani? Yazi lo muntu unenzondo yeqiniso bafethu. Enzondo nje iqiniso. Balandeli bakhe siyanicela ake nimboniseni umholi wenu uyabheda. Akwenziwa kanje. Umuntu ngabantu. Bengeke futhi nasimjukujile ngamakani this time. Bengeke simshaye bezobungazwa kuvula unyaka amabhinca. Akho umuntu wezomshaya siyabona mse understand mhlawumbe uyesaba kodwa hayi no sesadlula lapho thina kuphelile manje.